Ngiyathemba bonke abantu bayaphila. Siyabheka nansi i-EP kaSikweletu ethi sebeyazenzela. Ingoma ewu-number 1 ithi sebevumile featuring nguSiyanda. 269K into enhle 594K. Sebeyazenzela 120K. Mathandana wethu featuring Sneh 168K. Ina 168K. Yes. Never Let It Go 86K. KwaNdonga Ziyawa 103K. Iyo-ke i-EP kaSikweletu ehamba kahle kakhulu. Ingoma le ethi into enhle iyona-ke ehola phambili, iyona futhi ehola phambili kuma-trending list laphana ku-top 30 yakwa-YouTube ngaphansi kukaSikweletu. Siyabonga kakhulu. Beqhubeka abafana besebenza kahle besikhombise ukuthi ingoma emnandi bayishaya kanjani. Baningi nabanye abakhiphile. Esizophinde sibabheke bekubheka nje ukuthi okwamanje uhamba kanjani nakule nsizwa ngoba besazi ukuthi yamemeza ukuthi izokhipha ngayo uFebruary eyagcina ikhipha-ke ulozolo lwe-EP especially le ngoma ethi into enhle. Izolishaya imilo le ngoma le ngokudala. Noma-ke sekuyohlangana-ke inyanga-ke yaphuma-ke kodwa-ke uyayibona ukuthi lezi iy'ngoma zikhona ziyaphusha. Ilokho nje esikufunayo kubantu ukuthi beku-understand-e bekuzwisise kahle ukuthi imiliyoni liyeza ngekudala and ingoma ziwu-6 sezizonke. Zonke zona zihamba kahle. Angifuni ukuqapha amanga and i-EP imnandi kakhulu. Usebenzile-ke umfo kaSikweletu. Abantu abalindele okunye-ke ngokuhamba kwesikhathi siyokusibavezela ukuthi ubani sezokhipha, ubani sezokuthini. Nisakahle, siyabonga.